Ngikubingelele mbukelo wami, ngiphinde ngikumukele naso osukwini lanamuhla. Mbukelo samukelwa yinkeshezane kashukela. Ushukela wasala ziwukhumeza ngakube thalathula. Mbukelo wami, namhla mbukeli sisemunye sendawonye. Sesekuyingosi yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Mbukeli, njengoba ngibuye ngizoxoxa nani. Namhla ke mbukeli ngithe ngaphathiswa ngomunye wababukeli. Lo mbukeli uthumelele ku-inbox wathi hhayi akena akasondeze isihloko afisa ukuthi ngithi ukusibheka. Okusho ukuthi mbukeli wami isihloko esinikeziwe lo muntu ubhale kanjena. Bingelele nkeshezane, ngubingelele mfowethu. Nginethemba lokuthi uyaphila lapho ukhona. Mfowethu, kunesihloko lapho engifisa ukuthi ungivezele ngokolwazi lwakho ukuthi wena ukwazi kanjani. Kunalo msebenzi okuthiwa umsebenzi wehlambo. Engifisa ukwazi ukuthi lo msebenzi wehlambo uyisima kanjani, wenziwa kanjani, okanye kwakuphambilini wawenziwa kanjani. Ngithokoze mfowethu, ngifisa ukuzwa ngokolwakho ulwazi ukuthi uyazi kanjani le ndaba. Cha mbukele, angibonge ithuba othe wangipha lona nawe ukunginikeza le nselelo onginikeza yona. Kodwa-ke ngoba ingosi ngeyethu kufanele ube sikwenze, kufanele kwenzeke. Sixoxe ofuneka sixoxe, ngiveze ngendlela engisuke ngithi nami ngazi ngakhona, ngendlela engisuke ngithi ngazi ngakhona. Ngakho-ke mbukeli-ke ngizocela ukuthi mbukeli-ke ngiqale ekuthenini kukhona isimo lapha abantu abaningi abangenasithombe ngaso ukuthi phambilini imindeni bikade iba nomelaphi wawo, umndeni nalowo mndeni. Okusho ukuthi-ke uma ngithi ube nomelaphi wawo, ngikhuluma ngomuntu ongumlaphi wendabuko, kusho ukuthi inyanga. Ibekwazi ukuthi le nyanga eyomndeni uma kunezinto ey'thinta ukuthi kufuneka kube khona isimo sokusetshenziswa kwamakhambi, kuyaziwa ukuthi kuthintwa bani owuyena othenjwe yilowo mndeni ukuthi angakwazi ukuthi abalondolozele izinto ezizimfihlo zabo nezinto okufanele bazi ukuthi njengoba ukwenza ngokwethembeka yilowo muntu. Mbukeli-ke ayikho into enhle engenabo ububi bayo, futhi ayikho into ethi uma yimbi igcine iphethe ngobubi, kuba khona nobuhle bayo. Kusho ukuthi-ke mbukeli, nakho ukuba khona kwa umuntu owayeyinyanga yomndeni, kusho ukuthi umelaphi walowo mndeni, kwakuba nayo imiphumela emihle, kodwa futhi kube nayo imiphumela engemihle uma lowo bunyanga bakhe ngabusebenzisanga ngobuqotho. Okusho ukuthi-ke abukho ubuhle obungenabubi. Kusho ukuthi-ke mabukeli, kuhamba isikhathi-ke cha, iy'nkolelo zethu singabantu zahamba ziba nokugudluka yishifta. Kwagcina sekukhona-ke lapho okutholakala khona ukuthi hhayi, abanye isidingo senyanga yekhaya abasasiboni.
yena mayediwe enyangeni ngayo enyangeni ngokwezathu abasuke sebenazo nabo abasuke sebebona ukuthi hleze abanye babalaphi babuye baphazamise izimo ngendlela ongafanelekile ngoba phela ziningi izathu ezasenziswa lokho. Okusho ukuthi embukeli ngizothi akwengene-ke manje ngqo esihlokweni okuyisona sihloko-ke esilethiweyo ngumbukeli. Mbukeli kuvela ukuthi-ke emva kokuba kwakusuke sekungcwatshiwe, angithi nje umuntu ushonile wasefika isigaba sokuthi wangcwatshwa. Kuvela ukuthi babukeli-ke ngesikhathi kusekhona lento engiqale ngayo ukuthi kuba khona umelaphi wekhaya, futhi inyanga yomndeni. Inyanga-ke yayisikwazi ukuthi-ke uma sekudlule iy'khathi lezi okuthiwa zikhathi zokuzila, sekufika manje isigaba sokuthi-ke seqediwe ukuzila, sekufika isigaba sokufuneka-ke manje-ke kwenziwe ihlambo. Babukeli-ke olwazini nasekutholeni kwami ngithola ukuthi ihlambo kwakuyisenzo sokuthi kuhlambululwa umoya walowo ohambileyo, kuhlambululwa negceke, kusho ukuthi kuhlanjululwa nomsamo ney'nyanya zekhaya ebekade zisebumnyameni bokuthi kunomuntu obekade ezilelwe la ekhaya ngesimo sokuthi ube ufulathele umhlaba waya kwezweni lakwamoya. Ngakho-ke mbukeli-ke uma kunesimo esifana naleso-ke kuvela ukuthi-ke inyanga njengoba ngibekile ukuthi bekuba nenyanga yomndeni. Yayike inyanga-ke bese-ke ihlanganisa-ke amakhubalo ayo namakhambi nazo zonke izinto okufuneke bayisebenzise-ke nasekhaya. Nokufanele kube khona isimo sokuchelwa uma kukhona ochelwayo kanjalo. Iyona eyayazi-ke njengomuntu ophiwe ekuthenini akwazi ukwenza umsebenzi ngale ndlela okwakufanele awenze ngakhona. Kuvela ababukela ukuthi cha, emva kokuba-ke inyanga isithatha umsebenzi wayo-ke yayithaka-ke ithake-ke into zayiqede bese-ke icela usokhaya ukuthi kube khona imbuzi ezobanjwa ibulawe ihlinzwe bese-ke kukhishwa umswane wenanzi, kuphinde futhi kukhishwe kuthathwe nenyongo kufakwe lapha phakathi-ke kuyo lo mthi owawusuke usuhlanganisiwe wafana noma usuke ubone intelezi kanjalo nje ususesitsheni ufakwe waxutshwa nanamanzi. Babukeli, ukuthola kwami ngithola ukuthi le mbuzi njengoba yayibulawa nje yayibulawa hhayi ngoba iyingxenye yokuhlambululwa, kepha bafuna iy'thako kuye. Kwazise babukeli naphambilini ngake nganivezela ukuthi imbuzi idla la kungafinyeleli khona muntu, njengoba kuthiwa imbuzi mawa, idla emaweni. Manje babelwela ukuthi uma kukhona amanye amakhambi ashodileyo ngoba inyanga ingawathaka ngokuqonda nangokukwazi kwayo, kodwa-ke utholukuthi awaphelelile, izobe-ke isikwazi ukuthi uma isisebenzisa umswane wembuzi yasebenzisa inyongo yayo, isoba neqholo-ke lokuthi hhayi
ngoba isiyibhalanse nangalokho iyengeza ngakho kulokhu ekuthakileyo, nakanjani umsebenzi efuna ukwenza uzoba umsebenzi owenzekile. Kuvela babuye uma ngabe-ke kwenziwe lokho-ke, sekuyoba khona-ke isigaba sokuthi-ke manje-ke kufanele kuchelwe-ke manje izindlu zonke, igceke lonke, nanokuthi futhi emangcwabeni, ngoba amangcwaba ayibe asegcekeni, nasemangcwabeni kuchelwe kanjalo. Lo ochelayo uyakhuluma ukuthi hhayi siyanihlambulula-ke njengoba kade sisemnyameni-ke, sithi-ke naye usibanibani njengoba selifulathele leli siyamhlambulula ukube sikwazi ukuthi uma sesifuna ukumenzela isithebe azokwazi ukuthi eze naso kini la nikhona, kwazeke ukuthi usehlanjululiwe amanye amaphutha akhe esikholwa ukuthi naye ubenawo ngoba ubephila emhlabeni wamaphutha. Sinenkolelo-ke yokuthi-ke nawo azohlambuluka. Nikwazi ukuthi uma kuwukuthi kukhona iphutha okufanele simnxephezelele lona, akwazi ukuthi akuveze lokho ngalo ukuthi kuze kube nomkhuhlane, ngalo ukuthi kuzobe khona abantu abafayo noma abagulayo noma abalimalayo ngenxa yakhe ukuthi unenkulumo afisa ukuyiveza. Ngakho-ke siyamhlambulula ukuthi akakhanye-ke akwazi ukuthi noma kunenkulumo ayiveze ngendlela ekhanyayo. Futhi-ke leso senzo-ke babukeli basenza uma ngabe echela lo muntu egcekeni, echela ezindlini, emva kwezindlu, kanjalo njengoba ngisho ukuthi nanakuphezu kwamathuna ngoba aye basegcekeni. Kuvele ukuthi wayekwenza-ke lo muntu ochelayo lokho. Okusho ukuthi-ke emva kwalokho-ke sekobe sekuqediwe lapho-ke sekuthathwa-ke le mbuzi-ke yona-ke isiyaphekwa-ke ngoba yingakho ukuthi inemibandela, iyaphekwa le mbuzi, iyaqedwa nje, iyadliwa nje ngoba phela iyinyama njengoba isuke isibulewe yahlinzwa, futhi sekuyinyama efuneka iphekwe. Emva kwalokho babukeli sekuyaziwa ukuthi hhayi, inkonzo kusho ukuthi umsebenzi wokuhlambulula, umsebenzi wehlambu wawusuke usuphothuliwe la. Okusho ukuthi babukeli-ke uma sekwenziwe lokho-ke babe-ke sebekwazi ukuthi bese beqala sebekhanda-ke manje uhlelo-ke lokuthi sekufuneka kube khona okwenziwayo okuzobe-ke manje sekuyisithebe-ke manje siqondene naye. Kusho ukuthi yilokhu esithi thina wenzelwa umsebenzi ngoba usehlanjululiwe, inkonzo yehlambo isiyenziwe. Okusho ukuthi babukele, ngokuthola kwami mina ngithola ukuthi-ke kwakuqhelelaniswa. Akungithi sasembeni kule nyanga nje bekade kwenziwa inkonzo yehlambo yokuhlambulula lokho.
kuzobe sekweqiswa noma inyanga noma ezimbili bese-ke manje sekwenza umsebenzi-ke manje kushuthi oyisithebe sakhe okukholelwa ukuthi-ke uyobe sekwazi ukuthi-ke asondeze ameme nalaba-ke aphilelana nabo ezweni likamoya ukuthi nakho ekhaya bangenzela isithebe ake siyoba ndawonye. Manje-ke babukele kuvela lokho ukuthi-ke lalivulwa ibanga livulelwani nani babukeli? Livulelwa ukuthi noma kukhona hleze imibono noma izibonakaliso ey'velayo zivele kahle umsebenzi ungakenziwa uzokwazi ukuthi ekuhambeni kwethuba ukuthi wenziwe bese kwazeka ukuthi hhayi inhlambululo eyakufuneka siyenzele ubani bani iyenzeka. Okanye-ke yebo usehlanjululiwe kodwa-ke kunecala elithize okuthiwa kufuneke simshwelezele kulo ngaphambi kokuba senze isithebe sakhe, ngaphambi kokuba simenzele umsebenzi. Ibanga lalivulelwa lokho babukeli ngokuzwa nangokuthola kwami. Okusho ukuthi-ke babukeli-ke isimo esinjengaleso-ke sasikwazi ukuphoqa ukuthi umuntu wakhona kungaphela ngisho inyanga eziyisithupha engenzelwe umsebenzi uma kuwukuthi kukhona okusavelayo okufanele mbambathwe kuthiwa hawu ehlisani umoya abantu basekutheni memukeleni umntwana nihlale naye uma kuwukuthi umntwana wekhaya, uma kuwukuthi ubaba wekhaya umukeleni usokhaya. Siyamsheshezela nganakho esikuphethe okuvela ukuthi uphazamile kwanezinto azenzayo. Yebo ezinye siyazazi kepha-ke sesicela uxolo ukuze kube nokuthula ekhaya kuyiwe phambili. Kusho ukuthi uma ngabe-ke sekwenziwa zonke lezo zimo iy'suke sey'velile emva kwalokho kwakube sekuhlelwa manje-ke ukuthi-ke umsebenzi-ke wesithebe-ke uyokwenziwa nini wona. Yilokho mina mbukeli engakusho ngokwesihloko sakho osilethileyo ukuthi olwazini lwami-ke luvela kanjalo ukuthi kwakuyinto eyayenziwa umelaphi. Kwazise-ke namuhla babukeli asanqikile ekwelapheni ngokwamakhambi kuphela. Bakhona bekwezomoya abasebenza mhlasimbeni ngamanzi, ngiyakholelwa uHlesimbi nabo bagcina bengenelela abanjengalabo ukuthi nabo bahlambulule ngokwamanzi, ngoba ngisho ukuthi lokuy'inyanga ukuthi kube nenyanga ekhaya kwahamba-ke kwagcina-ke sekumfimfa, kwagcina-ke sekuphela ngoba izimo zazingafani ezahanjwa kuditshwana nazo okwakuyizona ezazenza-ke abanye bahlele. Okusho ukuthi-ke babukeli-ke uma sikhuluma ngehlambo sikhuluma ngesenzo sokuhlambulula. Kusho ukuthi kunokuhlambulula phakathi esimeni sokuthi kunesimo esinokungcolangcola esilungiswayo ukuze kuzokwazi ukuthi kukhanye phela kuyiwe phambili ngoba kuyahlanjululwa inkonzo yehlamba. Angibonge babukeli, angithokoze ukuba ndawonye, angithokoze ukuba nezihloko enisay'nikezayo kuyimela. Asithembe ukuhamba kwesikhathi sizophinde futhi sibe khona isihambeli oKanyambose aze nazo iy'hloko naye uma zisekhona asenikezwe zona. Siqhubeke siye phambili-ke, ningapheli amandla, ningapheli umoya.
Asibambisaneni ke siye phambili. Engikucela kakhulu ngicela ningakhohlwa ukusubscribe, siqhubekeni siye phambili. Ngithokoze nina benkosi.